Ameni. Hayi bafana bakithi sisendabeni enkulu. Endabeni yoNyazi lwezulu. Namhlanje ngizwa nje kuthi angithinti indaba ezinhle zasezulwini. Isiyakhuluma lensizwa ngenye imini. Ithi ngapha emazweni asemlazi. Yathi ihambela nje negenge. Uthi kwaseqhamuka umama. Uthi lo mama mayeqhamuka wasiyabamisa lamabhimu wathi webafana bami nizinhlansuthi yini? Okujabulela nakhona ukuthi nje usabonakala ukuthi uyinhlansuthi. Obonga ngoba kusho ukuthi umNazaretha ngenzeka kube nakuwena bakaphuma. Kuyenzeka ke umuntu abe nentshebe abe nehluthu umbone nje ukuthi yabona lo akusilona iNazaretha. Zithi lezi insizwa hayi sabe sesiyavuma ukuthi yebo sizinhlathu zonyazi lwezulu. Usethi lo mama hey bantu bami nilandela uNkulunkulu wangempela. Uthi nize ningisize. Uthi uze ningisize bafana bami. Ningesuki kulo shembe wenu. Sethi inhlansuthi hayi mama oza nendaba. Phela ubude mbona befuna ukuza nendaba. Uyabona? Athi umama hey mina uShembe ngiyamazi. Ngimbonile enza uNkulunkulu bakhe kimi. Uthi bafana bami yangehlela inhlahla ngenye imini. Uthe yep siyangishela insizwa yep siyangishela siyangibheka emfuleni. Kwaba kuhle kwabanje sagcina zushaya. Sathola nomntwana. Uthi kodwa inkinga yami emzini angathi mangifika ngizange ngithandeke. Uthi emzini akuzange kube kuhle mangifika khona. Uthi hayi emzini mina angizange ngibhale u4. Uthi zafike zangishuka. Uthi emzini umamezala odade wabo nabafowabo basemzini abengamfuni isidalo. Uthi babengamfuni isidalo. Uthi umuntu wayengcono noyemese kanjalo ubabezala. Ngikhuluma nawe wenkosazana. Wentethelele lapha. Usazoba umamezala. Ngikhuluma nawe mfowethu. Usazoba ubabezala. Ngoma nawe sisi nawe bhuti usazoba abafowenu kanjalo ngoba ngichaza. Ngiyacela ungakwenzi lokhu okwenziwa ilabafuna labo sisi nalomama ngoba kuyasayina ezulwini. Uthi hayi kokola noma kuthi kuwumsebenzi lapha ekhaya ngithi ngiyazama nqobi ikabishi amemeze umamekazi wakhona uma wakhona athi wesibanibani shiya lapho bazokwenza osibanibani awenza okunye. Uthi noma mingahlali kahle lento kuyena angifuni ukuba mude. Uthi noma ephaka ukudla lo mamezala lokudla bengakudli bemane kuchitha kushonisele athi boss ubani bani ngiphekeleni ningiphakeleni ukudla. Fast forward ngiyayisheshisa. Ngizama ukulayithisa nje ukuthi nawe ungabi njengalo mamezala. Kodwa ifana njengalo baba lo. Hayi zihamba izinsuku lensizwa eshade lo mama lona ohlukumezekayo lapha emzini ifica ogula. Ngeshwa ugula kwathi lensizwa kuyifica base bewuphumile umuzi. Isihambile kulo muzi ohlukumezeka kuwona. Eyi Shembe uzungikhumbule engahamba umuntu nginaye sisobabili ngoba kuthiwa ngimbulele. Uthi kwase kummanela ukufa lo baba lo. Kwase kumthatha wayesehamba. Lafika usuku lomngcwabo. Basukuma abantu basho kuhle. Basukuma basemzini, wasukuma mezalo wathi hayi mntanami ungakhali sikhona sokuseka. Eyi bafowethu, ah hey Shembe, ngoba basukuma bethi siyoba nawe. Abahamba abantu aligoqwa itende, akuwashwa amapondo, seqeda ukudliwa, sekuphelile. Bahamba abantu. Bahamba abantu uma emakhala, wasala umamezana ney'ngane zakhe, wathi wena umbulele, sala kanjalo kasingeni indaba yakho, basibambe ekhaya. Fast forward inde le ndaba, ngiyayigoqa. Uthi lo mama ihlale kabi lento yokuthi ubuyela umyeni wakhe. Uthi lo mama kwase ngelinye ilanga nje esemfuleni eyikhelela amanzi, uthi wabona ngomfana ehamba ecesha ngezihlahla. Uthi lo mfana wayembona ecesha ngezihlahla, lo mfana usa ngakuye, uthi wayesiyathula siyambuka. Uthi uma ethi umbhekisisa kahle lo mfana uyamazi ethempelini, lo mfana futhi okwafunda naye. Lo mfana usiyafika uthi wena ozibani bani, wena ozibani bani, namhlanje usungalali kini kulo muzi eniwakhe lapha nondoda yakho, usungalali lapho ngoba umamezalo wakho nabafowenu nodade wakho bafuna ukuzokubulalisa. Sikhuluma ngoShembe lapha. Eyi sengimude bafethu, ngeke sengimude, bazokhala ngedatha, angisase ngiqeda. Kodwa uthi lo mama isikhathi kwase ngo-5, uthi wakhuphukela entabeni, wayesekhuphukela kwakhe, wayesefika umthwalo yakhe. Uthi wathi mayebheka iwashi sekuyoshaya usikisi, wayesebamba ingane yakhe, wayeseguqa phambi komnyango, wathi mnyeni wami ngiyazi lapho ukhona uyangizwa, kodwa ke nawe uyazi wangishiya kuphi ukuhlupheka, kunokuthi ngizofika lapha ey'nkalweni, angihambe ngibuyele ekhaya. Uthi wabe siyaphuma, uthi wathi uma iphuma ngeswango, uthi wenza isivunguvungo, uthi wenza isishingishane somoya, uthi yakhuluma into yasezulwini, kwafika into kuye ethi anguqe phansi ngedolo ngoba sekuwu-6, akhuleke. Ah, ngoba uma usayiNazaretha enalowo moya kaShembe uzwe emadlebeni, uma kumele uthandaze awutshelwa umuntu. Makuwu-6, makuwu-12, makuwu-4, awutshelwa umuntu ukuthi njengamanje thandaza. Uthi lo mama ngabe sengihlala phansi ngedolo, uthi ngithe sengihlabe phansi ngedolo ngabe sengiyakhuleka, uthi ngabe sengiyakhuleka, uthi ngithe ngisakhuleka ngezingane yami ngidonsa ngengalo, uthi ngathi mana masuku ngiphazamisa mfana wami ngisathandaza, uthi ngase ngise ngiyathandaza, uthi ingane yangidonsa kakhulu kunaqala. Uthi wathi lengane mase ngase ngiyayibuka ngokukhulu ukucasuka, uthi wena ngane kodwa njengamanje uwenzani wasungidonsa, uthi ngane isimkhombisa phansi, uthi wathi mayabheka phansi maye babo ubona isicathulo siyacwebezela, mayethi uphakamisa amehlo ubona ubhombela isitimela samampondo, uthi ingane yaphinda yamqhweba yakhomba ngapha eceleni, uthi wathi mayaphenduka inkosi uthingo, uthi yaphinda yamqhweba inkosi langa lamalanga, uthi yaphinde yamqhweba inkosi nyanga yezulu. Cha, ufuna bakithi ntshontshela ziphi indaba? Uthi lo mama kwathi kusenjalo kusesishingishane somoya, uthi lashintsha izulu laqunqa labamnyama, yasiyadlala into yasezulwini, yasiyadlala ifilimu ekuyadlala emaqadini kade kuhamba umhlangano kaJanuwari. Uthi siyadlala ifilimu, uthi laduma izulu lawukwephumani, uthi aqhamuka inhlonhlo yomsa, waqhamuka aqhamuka into yamayikisa lapha, ihamba kancane itebezela, ihamba kancane ize nganeno, yayisifika yayisimangaleka umgwaqo, yayisivula ibhuku, ithema ivula ibhuku, yayisiyathika, yayisiyabhala, yayisiyabhala, yayisiwelela ngaphesheya, yayisinika obaba bayo umkhulu uthingo lenkosazane, ubhombela isitimela sampondo, qondanisa ngendlela yakho. Uthi nabo basebeyathika, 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 basebethi mntanami njengamanje thatha iy'mpahla zakho ubuyele ekhaya. Wathi thina boShembe sesifikile sokusindisa. Ngikhuluma ngoShembe mina, uma umthemba ngenhliziyo yakho yonke, uthi uthi lo mama wasushaya upass 6, washaya u7, washaya u8, uthi uthemba kushaya u9, wangena ucingo kufona ubabezala ethi mntanami umamezala wakho lo bekuhlupha nabafowenu nodadewenu basemzini bonke bakhale ngamakhanda base beyobathula. Kwase kusayiniwe ezulwini. Mhlampe nawe ngiyakhala ngawe awungiphethe kahle. Kuzosayina ezulwini. Hayi iningi inkosi ibusise nikuzwile.